Ukuze ukholwe uNgizwe umchunu etalabha iGcokama elisha laphana njengoba sazi ukuthi uNgizwe noma ngathi uzokuncoma kangakanani kodwa usuke ezokutalapha usozokwenza futhi ukuthi izwe lento le ayishoyo ngale ndlela le afuna ngayo yena. Sawubona kubi nokubi la kufuneka khona umbuzo njengamanje kubingelela yena mathinda cebeza into emzomqamela amehlaka abanye yabo qamela imali siwazi Guluva indaba zakhe nawe ngelinyanga ozazi ezakho ngicela senze sure ukuthi ke mangabona le video njengamanje subscribe wenza sure futhi ukuthi wa like ukuze njalo mase kufaka ama video ube wena uqala uthola notification linda ke video eziphele bese kuba ima uyakhomenta. uNgizwe uncoma iGcokama elisha waveza ukuthi kungani walibeka njengenkosi yoMaskandi waselitalapha khona lapha elibizwa ngoK njengoba ke eshilo ukuthi nokhuzani wake walithola ithuba lokuthi akhiphe ingoma yayo umshado kulona ijele. Sasikujabulela lokho futhi yawuqopha umlando njengamanje njengoba ke iGcokama elisha likwazi ukuthi liphinde liqophe futhi umlando engomeni ngaphansi kwengoma ethi Gush kanti nanyakenye belikade liqophe ingoma ethi iParis. Okay ngane kwethu ngaphandle kokulandisa kakhulu asingene kune video kaNgizwe ikhulumela yena mathuphu izwele. Ukubeka kwami umthandeni ngangiqondisa umlando ukuthi uma ngabe ngiumphathi wamabhinca ufika isikhathi somlando ukhona lapho esake santaza khona izwe lonke ujabule ngishingane ekhasayo uthiwa umshado olona ijele akekho ayiphikisa kodwa bafethu bengazi mina ngabathathi kangaka kuma social media bengazi ngabathathi kangaka le ngoma leyengadingi ukuthi azayilwe indodana wami. It was the best song. Wonke umuntu wayehamba eshana nalethi ke umshado kulona ijele ngoba imkitaza imnwala angakwazi ukuyiphefumulela khona. Yaba ingoma enkulu endiyagcina uqopha umlando kodwa manje mangabe uKim wasemlejeni esekhipha iParis sifaya kunegotiate ngoba yena engafanelwe into enhle umthandeni icala lelo emlandweni wami iphethe ngoba umongameli ujajwa ngamathemu akhe la aphethe khona. Angikwazi mina ukungingiza lokho. Never. I will never do that. Iphinde futhi ngingingize indaba yegushi. Lento bazana lentaza yami gida ungendawo futhi khona umuntu oseyivalele khona isisina kangcono manje. Khona umuntu oyivalele khona lento bazana ethi umahume ngathi izowemula next week iyagida ubhubha ke manje yabo. So izinto lezo oyibonayo ukuthi akukwazi uqophe kumlando engangufisa kudala ama commercial radio platform and recognized radio platform njengamanje iGush umthandeni uzonqamula yonke imingcele ekhona phakathi komthunzi welanga. Akekho umuntu ongakhipha ihit after hit engebeknasi unyaka nonyaka ekhipha ingoma equalify ukuhlanganisa unyaka njengebeknasi. Hayi kahleni bafowethu ikali siyovuma unjani kanti nabathathi ngempela ayibengithi ngiyanidlalisa hayi ngiyanibonga ake sivume nje kuba ngeke sife ngomunye unyaka kuyoba womunye siyacela ngani zakwethu sivume back to back ngeke bafowethu nabe kuthiwa bayehuthu bebengayihuthu bebevuma iqiniso injalo nje impi ke yohlala kuyimpi kodwa iqiniso kuhlala kuyiqiniso njengomongameli wamabhinca nami into engangiyifisa Tracy Chanel abayidlali into ethinta uMaskandi uthi uyivumbelekile igagasi linemthetho engahambisani nokudlala koMaskandi kodwa namhlanje sibona uMaskandi dlala. That shows ukuthi freedom is here and is here to live. Sengiqoqa ingane zakwethu